UKhuzani mfowethu Idlamlenze ungomunye wabaculi bamaskandi abahamba phambili abavele bekutrendele nje unyaka wonke. UKhuzani akwenzeki ukuthi kudlule isikhathi eside kungaziwa ukuthi wenzani noma anyamalale. Hlezi igama lakhe lisematheni. Uvela usathi akudide ngendlu yakhe usathi uzothi uthenga imoto. Njengamanje uKhuzani mfowethu ubreake irecord. Wenza ama-challenge awu-2, omabili wama-challenge aphumelela abantu bawa-accepta. Eyokuqala elakho nebeveza khona imoto yakhe ukuthi ayi-overtake uma unga-indicate-anga la beveza khona nje technology egcwele kuleya moto bayi-accepta omenze no-quality umfo wabiyela kwayinto ephumelelayo. Eyesibili ilena ethi Aybandla. Lena ethi Aybandla idede ama-artist amaningi ngoba ubeyisho ngisho emapejini abaculi abadumile o-DSD onjoke nabo babhalile bathi isho ukuthini lento ethi Aybandla yabe ingena kanjalo i-challenge. Kunengane encane nje impela eyifana kaKhuzani naye izwakala ithi Aybandla bayibuza ukuthi usho bani yathi kusho uKhuzani sho ukuthi umhlaba wonke uthi Aybandla. Angikuzwa mina. Khuzani. Aybandla. Kusho bani? Khuzani. Bandla. Angikuzwa mina. Khuzani. Aybandla. Kusho bani? Khuzani. Bandla. Angikuzwa mina. Khuzani. Aybandla. Kusho